Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphi phansi idambo sikulo ke Khehlelezi lokugcina okubikelelayo ke untombiza amadongolo umzulu amagwazi ucaca umlungu omhle ngesonto bantu bazosobuka zesabo kweqhubisela nisonto qhubhe kumahlombe kaningane la kumaqonqusa amacawe ekhulu kuba siyakhuluma ngabe siyakusho zibona ushona kolanga usawa useziloduma kabladumela ithatha igilo wasindaba afokazana umagadle phindelo njengalo sheding umshayi wedisha zawo liphose esitoksini kunjalo wethu kazoshimana ubiyaka nje bapho ubhuda nabo phansi obuko limehlo amancane olabo kudla ngiyafo safa sibhebedla navukudla amadoda kwesendlove edlofakazi la ngayifunda khona inkani ngoba nje ngabe ibuza ukuthi inkosi ngaphi ibuza uMashiqela umhlophe belungu yabuza uMelibodwa umhlophe belungu athi inkosini lengangamasotshe eguqile shona kahle wena thadi hoha kunjalo nje Yoze kusemakhelwane sithakathana kuyabiza kuba insizwa madoda kuba kuyathema ngabe sesifile ezitolimende phethe uklama kaMaskandi la uthi ke coronavirus masibuya ngapha kuyena sobe ke sesibheka ukuthi usiphatheleni ke uDr Khehlelezi namhlanje Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphi yena Dr. Khehlelezi noma ungaxhumana nabo ku-087 550 1177 noma ke ushayela u-081 3840955 noma ke uvakashela iwebsite yabo www.drkhehlelezi.co.za asamukele ke uDr Khehlelezi kwamukele emsakazweni uKhozi FM Dr K Dumane tumezizweni isikhathi somdlebe nendela mzimba bejembethe mfazone mpathe dijo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhala dictionary ndaba idithi umndeni ngalunywa njengaphethe nduku ngathi nyaka kwaphidlika ngafulela kwanetha sawubona $15 singele nabalaleli boKhozi FM ekseni kuswa Awu siyajabula kakhulu ke kulo esihlanu ukuthi ke siphinde sibe nawe. Ngiyezwa ukuthi namhlanje ke sivele singena nje odabeni uthi ke umlaleli onephupho nje elimhluphayo noma onephupho elimxakila ke siqale ngaye nje ke selihlaziye bese ke siyabona ukuthi siyamhlolela injalo indaba. Injalo impela sisima kukhona uthi mina ngikakwenali iphupho ngilo ngithe ngiyalala ngibhekalene liyabuya ngisingabona ukuthi akulona lezikweleti kodwa lezi liyakhuluma awuhlazi uyakhekheleza sibone ukuthi uma ulihlaziya ngomoya nangenyama uthini kimi 089 sibukhoma ke no Dr Khehlelezi uzosibhekela ke lama ukuthi khona ngempela ke iphupho ke elikuhluphile uzosibhekela ngalesi sikhathi bese ke eyakuhlolela ke ngibheke ngoba nazi ingcozi yaphayiza sawubona sokhozini Zimdala. Yebo sawubona. Yebo. Ninjani ma? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Yeah. Khuluma. Mina ngumdala nginephupho uma wami washona 2011. So mangimphupha njalo ngiphupha kuse umncwabo wakhe kungathi yima semncwabo. Angaze ngimphuphe kukahle nje ngijabulile noma sixoxa something ngimbuka kumncwabo wakhe njalo. Yeah. Okay. Yena phela ngihluphele. Bufisa ukuthi uDr Khehlelezi akacacise ukuthi mhlawumbe ngizishaphi. Yeah. Okay. Ngiyajabula. Okay, Dr Khehlelezi. Okay, ngicine mangimuzwe uma wakhe washona 2011. Inkinga yakhulela umama uyambona ukuthi alamu uqeda kuvuka manje. Uthi njalo nje uhlale ephuphe ngathi umncwabo wakhe njalo lokhu libuya leli phupho. Asibuyele emva ke umama sithi thina mama inkinga ukuthi kukhona sometimes ithuna lisethenziwe kodwa ngicela ukumchazela yona ngomoya oyingcwele ngoba njengamanje kahle kahle ungizwa ngithi abakhulume kuqala emaphusheni ngifuna ungadonsa qala ngikhulume ngevoice ngoba ngivela nje nathi ngicela ungisolele so ngifuna indlela yokuthi ngiqale ngimdonse umuntu ngevoice yakhe lalela ke mama uma wakhe eshona uthi umoya ongcwele kuqala ukuona inja eyagoloza ethuneni la okwakumbiwa khona kuqala ngibona mabezomba ekseni bethi balungiselela ukumba
ikhona le nje abaqale balwa nayo efuneni njengomuntu angathi kwakufanele iqoshwe ingafuni ukusuka kunomsindo owasuka makuzongcwatshwa uma wakhe njengomuntu angathi waba nokuphikisana ukuthi uzongcwatshelwa kuphi la kufanele angcwatshelwe khona ngididwa ukuthi kwayena manje lo mama ongena la uyagula lo mama straight emzimbeni wakhe ngabe siyamelapha ngoba kukhona into enyuka ngezinyawo zakhe injiyohlala ekhaleni lakhe ngoba uma eqisiwe weqiswe umbhulelo angimazi nalo mama kodwa uthe umoya oyingcwele kukhona into eyipain efuna ukumhlalisa phansi ukhona umuntu othe makadlule emhlabeni wadlula engathi uhlangothi lwakhe lusasebenzi kahle naye straight lo mama okuthiwa wadlula ngo-2011 udlule kabi ngoba kunento eyisimile esifubeni sakhe izenza njengento engathi iridiswa akakakhulume namanyusizi lo mama ngemizwe kahle avuma athi cha ngiyayivuma lento noma Khehlelezi cha unamanga ndoda khuluma mama yebo umama eshona akazazi agule kwakuyi-Friday ephuma kwenye indlu yakwenyindlu sambone sewa but wavuka-ke ngaleso sikhathi mase mbuza ukuthi kwenzekeni wangathi umuntu oqulekayo like and ejulukile kakhulu mase mbuza ukuthi kwenzakaleni uthi bekubuhlungu ngesifuba kuvele kwababuhlungu lesifubeni kwaba ngathi nemuntu ethi ngci so meyihambe ubethu uya kwenye indlu yophuza umuthi kodwa kuwumuntu ongakazi aphathwe isifuba it was Friday kwenzeka leyo nto lalelani lo mama ngicela ngiyiselizwe uthi umoya lethizwi kimi uma wakhe mayizodlula emhlabeni ikhona into eyabuya yathi stop la esifubeni sakhe kwangathi kodwa into abamshanga into engathi impundulu ngoba vele naye lo ngikhuluma naye manje ukudlula kwakhe emhlabeni ngeke agule u3 days uyogula isikhathi esincane ukhona umuntu ogangile kulwamzi noma kulwamndeni owaganga kabi wahamba wangathi kodwa qobo uphethe into engathi amanzi amnyama emsamo ngoba mangikhuluma naye manje lo mama ikhona inkinga ethinta yena izithinte amalungu omndeni njengomuntu angathi kunenhlambulo engabahlalisa yona phansi ngithi mina bake baxoxe bese singathi kunento abayidlulisayo ngoba kunento engafuna ukudlula njengomuntu angathi banukana ubuthakathi bona bebodwa ukuthi noma lo muntu wadlula kanjani emhlabeni ngoba siyasola masithi siyoba mthebo kubantu abasolayo ikhonto abayibambayo wathi uMongcwele kukhona impundulu noma kukhona isilwane samsheshisa lo mama kwangathi sishiya abantu bexakekile noma bedidekile namanje basayibuza ukuthi kwenzakalani uyavuma mama yebo kulungile ikhona indlela ezosizakala ngayo Dr. K ukuthi nje afike kimi sibone ukuthi senza njani okay kulungile mama uzothatha nezinombolo masiqede alright ngiyabonga kakhulu kulungile siyabonga ke sithole omunye umlaleli wethu sawubona sokhozini sawubona uKhozi Mabiyela kunjani ngiyaphila njani cha nami ngiyaphila Mabiyela yebo cha lo kwawuzeni waphungula lapha eShukulu usigodini sasentabha kabolile Mabiyela cha nami la ngibe nalo nje iphuphe kwahamba umama ngonyaka ophelile ya uhambe ngonyaka ophelile so uma ngimphupha Mabiyela ngijwayele ukumphupha nje umama umuntu phela ongathi mayeqhamuka kangibheki angimbheka ngathi amehlo vela wakho ngephansi eva kwalokho angakhulumi lalela uyangizwa ubhuti yebo uyakuzwa namhlanje network yasipho okay akunankinga somema uthi umoya ngcwele lo bhuti okokuqala mangikhuluma naye okokuqala bhuti asihambeni siyofuna into engathi abantu abahlolayo masihamba siyohlola kahle kunento ezofike bese ngathi siyatshelwa lapha ukuthi lo mama uyasetshenziswa noma lo mama yezwa washona kodwa uthwethuliwe njengomuntu engathi umphefumulo wakhe uyasetshenziswa noma kwayimanje usasetshenziswa uma uthi wena yamphupha eqhamuka engathi ubheka phansi namahloni kukhona into angathi edlozini akasamukeleki kahle ngoba kukhona into engathi iyinsebenza abayenzayo uthi koyengcwele uyangidida lento ngoba unomuntu ongathi own tavern noma kunomuntu ongathi une club noma unento engathi kodwa indawo yotshwala ongathi kodwa kuyisigwilanyana njengomuntu engathi ugangile lo baba
wathi uMongcele yazi kunento ezisethwalo asebenzisa kabi njengomuntu engathi kodwa qoba umama naye uhamba uyasetshenziswa kabi wathi uMongcele umama usazomphupha ehamba straight ebaleni phakathi egcekeni ekhaya ngoba namanje kodwa qobo lo mama akekho kahle lapha khona njengomuntu engathi singaze simenzele izibani kodwa masomenzele izibani kube sengathi siqala olwandle kuqala sihamba thina sithi siyoyenza into engathi iladi la solwandle ngoba kukho into ekumbuyisa kahle ofanele singathi nathi siyayenza lo mama worried lapha khona noma ukhathazekile uyakhala njengomama kodwa qobo thi ingane zami kodwa qobo lapha ezikhona nami kwakufanele bese ngathi ngishiya right angazi futhi awukhulume nami ngizwe lapha yebo ayizwakala kuyikhona kona ngoba ngosuku engathi kade eziyolindelwa ngakhona kuya ngithi kube yilo kokubhezwa komuntu bathola ukuthi waye umuntu oyithambile imake futhi ngicela ukubuza futhi ukhona yini umuntu eduze la kwakuhlala khona umama noma eseduze owaye owner into engathi inkudlanyana eyi-11 noma eyi-club la ukudayiswa khona utshwala noma ngithi i-coffee store noma ngithi ini ngoba kutokuganga engikuzwa komunye ubaba ongathi uney'nwele nje ayifuyile angathi lo baba uney'nwele engathi ziyisifithanyana othulayo lo baba wathi uMongcele ngishusha umuntu owuba weveni njengomuntu angathi lo muntu uyabe netekisinyana noma abe namatekisinyana angathi aqhushalaza wathi uMongcele namanje kunokuganga okukhona okwaganga kulo mama wabo yebo ikhona ithavele khona ngoba ithanda ubankulu lapha ngapha ungayisho ngegama baba ngoba semoyeni kodwa ke baba ngelinye ilanga uzama ukufika kumina ngizokutshela ukuthi ngicela nenze njani niyobona futhi mase niyenzile leyo nto iyowa kuphansi ngoba umama uyobe sengathi uthathekile manje Okay. Hayi ngizwakala. Okay kulungile ngenxa yesikhathi athathe okugcina ke la umlaleli sawubona uKhozi. Sawubona soKhozini? Yebo sanibonani. Yebo sawubona. Sicela usivalele umsakazo. Okay. Alright. Yebo. Mina ngisesepopo lapha. Amathuna ngiphupa amathuna ubaba mangethi ngiyambheka nawe ngiflathela angibuke nje kabuhlungu bese ngiflathela amathuna ahlale egojiwe njalo nje izolo lokho nje ngibhubha engathi sihlatshwe inkomo emnyama manje ngiceba lesi sikhumba phakathi mina ngiyasicishelela ngihlaba ngathi ngifake ethuneni. Okay baba uthi uMongcele kokuqala angithandazise wena ngiyakuzwa kwamathuna kodwa lento ngikhomba kuwe kuqala yazi baba kukhona into eyikufa njengomuntu angathi ngafuna ingane yakho yokugcina ngithi kanti iphile ngane ngoba kunethunzi elimnyama engilibonayo kunokufa engibona masibheke kuDisember ekhaya kini njengomuntu angathi namanje yazi kukhona into ezawehla noma ezawenzeka kuwe straight njengomuntu angathi ungathwala izandla ekhanda wathi uMongcele kukhona into ekuphehla kwamanzi amnyama uthi uMongcele baba 2014 ngomhla ka17 kodwa kuAugust kunento kwakufanele yenzeke ekhaya baba yazi ngididwa ingozi yemoto kodwa lokubuya kube sengathi namanje yazi ngaloku usinde engozini yemoto noma icishe kwehlekale lwathi uMongcele kunomuntu ogangayo baba namanje oloke gijima uthintisha abathi zamathina bese ngathi uyanibiza uthi uMongcele kodwa qoba ngabe ngiyamemeza mina kakhulu mangimemeza kodwa ngize ngifuna umuntu abathi siyabonga ngathi mina lo siyabonga ngimfuna ubani wathi uMongcele kunokuganga yazi ngibona umuntu evuka phansi bese ngathi uyanimemeza ufuna ukuvala into engathi imisebenzi athi afuna ukuvala into engathi omakoti ngabona ujikelwa abantu nezitha baba ezibuya kube sengathi namanje kodwa singaphatha ibhamu ngezandla wathi uMongcele asikuvikele khehla lami njengomuntu angathi ngesiphiwo sabantu abadala wena kodwa lento icindezelekile khuluma nami ngizwe. Hayi injalo impela baba impela kunjalo konke impela ngiyavuma konke kunjalo impela ngoba impela lezi zinto engiphuphayo lezi angitholi kahle ngoba mangiphuphile nje ngoba kugula umuntu mangingaphupha nje kuba khona umuntu ogulayo ngathi uphatha yiso ngathi uphatha inyawo zonke lezi zinto baba njengoba sibheke kuDisember kunomuntu ozodlula ekhaya kodwa ngididwa ulo muntu manje abathi siyabonga noma uthi uyangizwa ukuthi ngithini olokwethuna ukuthiwa no manje nani mani ngento ingenza kanje ungasitholela ukuthi lo muntu unobe siqedile ngalombeni khona into ezowenzeka manje kuDisember ngazi ukuthi ulast born wakho umntanakho ukhona nkosi yami ya futhi mana awuzama ukuthi umphuthuze kimi ngiphathele nobuhlalo obumhlophe omncane ngiphathele nalo buhlalo obumhlophe omncane ngikhuleke ngibona ukuthi ngenza njani ngesonto noma ngenza naye esontweni ngesonto ngo7 ekseni nishayile usenifikile mahala ngizophinde futhi ngifike ngiqhubeke lapho ngigcine khona baba eberele eThekwini baba eberele eThekwini ngiyobhala ku navigator yeminyanga yodumo mzo izonithatha inibeke kwami ngiyabonga
Kulungile siyabonga kakhulu Dr. Khehlelezi asiphethe ngayo ke indaba ethinta ke amakhemisi akupha amakhemisi umuntu makukhona ke afuna ukusizakala kukho. Akhemisi wami uzoyithola ikhemisi yami lapha eMnambithi shop number 10 ku-Alexandra Road. Alexandra Road shop number 10 noma uye eGoli ekhona iLaw and Commissioner noma uye laphana eMaritzburg ngaku kumPeter Maris e176 Peter Maris ngase Home Affairs noma eVerelem ngase Department of Labour noma eThekwini Salmon Group 04 Salmon Group uzoyithola khona noma endaweni yase-Potchefstroom uzoyithola khona kanti ke ulandela laphana kwi-Facebook page yami ethi Nyanga uDumzo ngiyacela sisiMdola abantu abayeke ukungalaleli bangayifaki imali umuntu mayithi ngizokuhlolela noma ngizokwenzela imali esheshayo angiyenzi leyo nto efonini bangalingi bayenze leyo nto abangithinte nje efonini yami yase-office noma bathintele i-cellphone ethi 072 1234 976 noma at 063 051 7641 cell phone asiphinda Dr. Khezo 072 1234 976 noma at 063 051 7641 noma landline it is 087 550 1177 uma isisefonini nizothola abasizi bami ungabe uthi ubaba lo ngicela ukuthi angihlolele angihlole efonini bazokusiza ngama direction ne appointment mabekunikile i direction noma i appointment ngalolo suku fike ekseni uze kumina njalo ngolesine ngisebenzele eGoli so nje ufika ngolesithathu bamba ulayini njalo ngolesine ngisuke ngiseGoli amakhemisi avuliwe izinto zami bayothola khona ngisebhandini manje sinenkonzo enkulu esebhandini umuntu ofuna ukujoyina every Sunday khona enkonzweni akafike khona la ngisuke ngigila khona imali. Siyabonga kakhulu Dr. Khehlelezi. Siyabonga sis. Okay. Kanti ke mlalo uKhozi FM lolu hlelo besilothulelwa ilokothi ezinhle abakwa Dr. Khehlelezi Traditional Pharmacy ukwazi kabanzi ngabo ngababheka ku YouTube ngegama lika Dr. Khehlelezi noma ungaxhumana nabo ke ku 087 550 1177 noma ushayele ku 081 384 0955 noma govakashela website yabo uthi www.drkhehlelezi.co.za. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba